Okay mfethu, ake sithathe nje kafishane phela lento la. Kukhulunywa ngabantu ababili mfethu la. Kukhulunywa ngomgili nomgilwa. Bawuthula abantu. Can you say that again? Bawuthuka abantu ekukhulunywa ngabo mfethu, kukhulunywa ngokuxolela. Kukhulunywa ngomgili nomgilwa. Yabo bawuthula abantu bahlanganiswe into eyi1 mfethu. Kumele bayikhulume kuya ngokuthi ubani okhuluma eqala. Phakathi komgilwa nomgili. Sometimes kuyenzeka ugilwe mfethu kodwa uxolise khona ugiliwe. Nkosi yami. Ugiliwe njalo. Mfethu. Mhlawumbe lento sizoyichaza kahle ngelinye ilanga ngoba ngiyayibona into forgiveness yinde mfethu. Mhlawumbe okwamanje ake siyithathe sibeke kule level yethu esiunderstanda ngayo. Ngoba kwamanje mengithi wena ogiliwe uyadinga uxolisa ngeke understand umlaleli udinga isikhathi. Mfethu ake siqale mfethu kafishane sichaze mfethu lento ekuthiwa forgiveness. Yini forgiveness mfethu? Mhlawumbe abantu abaningi abayi-understand noma bayazi i-forgiveness, ukuxolela mfethu. Kuyini ukuxolela mfethu? Ukuxolela mfethu kukhama poison abawushiya empilweni yakho. Angiphinde ngiyicacise lento mfethu. Ukuxolela mfethu awenzeli abantu abagilile ukuthi ube right now. Kodwa usukuzenzela wena ukuthi ube right. Ukhama poison wabantu abagilileyo. Uma mfethu you know what mfethu ukuthi uNkulunkulu mfethu unalento ayibekile empilweni yethu ngeforgiveness. Uthi nibaxolela abanonayo ngoba nami ngiyanixolela. Uyabona lento ye-forgiveness uyaphoqwa impoqo and uNkulunkulu usuke engenzela isitha sakho kodwa usuke enzela wena ukuthi you are run with poison. Uhamba no poison mongaxolelile mfethu. You know what mfethu ukuthi mangabe uxolela usuke uzikhama ukhama lo poison kuwe umuntu akushiye nawe yebo. Nathi ngokunjalo mesiya uNkulunkulu sithi Nkosi usixolele ngoba nathi siyabaxolela abasonayo. Yabo lento mfethu ukuthi lento yokuxolela mfethu iphoqa ukuthi ngamama sijike kube ngathi siyibetrayal, kube ngathi ngibetray uNkulunkulu, kube ngathi noNkulunkulu sebetray mina mfethu. Yabo ngoba impoqo mfethu uthi yenzeke mfethu ngoba mfethu empilweni baningi abantu mfethu abaspread upoison einganeni zabo ngenxa ukuthi bakhulisa ingane bengaxolele, bakhulisa ingane no poison bengawukhamileyo. Sometimes mfethu ake sixole mfethu sixolela abantu hayi ngoba senzela abantu noma sine pressure kodwa sibaxolele ngoba sifuna ukudrain upoison okithi mfethu ukuze sikwazi ukuqhubeka. Ngoba mfethu mangabe mfethu ungazange mfethu udrain lo poison, ungazange mfethu uxole mfethu, uyohamba uyogila abantu abangaze bakwenza lutho. Lo poison uyovuka kubantu abangakaze bakuhlukumeza, uyovuka baningi abantu abasigilayo mfethu hayi ngoba bethanda ukusigila. Bahamba no poison bengabakhamanga, bahamba ne bitterness bengayikhamanga. You know what mfethu ukuthi singaphathana kahle for 30 years. Kahle mfethu sibe right for 30 years mfethu. Kodwa ngobusuku obodwa mfethu ongangigila ngabo ngiyokhohlwa ukuthi wabangenzela for 30 years. Yini enza lokho mfethu ukuthi ngikhohlwe ubumnandi na yonke into mfethu ongenzele yona? Ingenxa mfethu ukuthi ubumnandi abunayi after taste. Ubokwazi mfethu mangabe mfethu udla stick sweet sane after taste kunento wrong leso stick sweet. Nkosi yami. Ubokwazi ukuthi kunokubaba okukhona okufihlekile leso stick sweet mfethu. Akekho mfethu umuntu owakwalala edle stick sweet athi ngisasizwa namanje le stick sweet engidle izolo. Kodwa umuntu mfethu odle ialo inhlaba mfethu uvuka ethi umlomo wami usababa khona into baba engidlile. Ikhona into babayo mfethu engidlile mfethu. Yonke into ene after taste mfethu. Ubokwazi ukuthi ine bitterness into edala ukuthi umuntu mfethu siphile nabo for 30 years right kodwa ngone ngobusuku obodwa mfethu ngimsonda impilo yakhe yonke. Ingenxa ukuthi mfethu kusale le after taste yobubi, kusale le after taste ye bitterness kimi, kusale le after taste yokubaba kimi mfethu. Iyagqiba bonke ubuhle akabenza kimi. Yini mina mfethu ezongenza ukuthi ngiphile empilweni ngiqhubeke ngiprogress ngiphumelele ukuthi mangixolele le after taste angishiye nayo mfethu. Angiphinde lento ngicacisa, angiyidrain mfethu le after taste angishiye nayo mfethu, angiyikhame ngokuthi ngiyakuxolela. Uyabona mfethu kunomehluko phakathi kokuxola nokuxolela. Khona abantu abayitshela baxolelile kanti abaxolelile baxolile.
Okay. UJoseph wenzeni mfethu uJoseph mfethu siyamthola uJoseph lapha eBhayibhelini. Mfundisi. Ngiyathanda makulesini kuba spiritual kancane. Okay. uJoseph mfethu into ayenzayo mfethu. Yeah. Uthola abantwana ubaqamba ngesituation yakhe. Okay. Uthi oqala wathola umntwana wamqamba igama athi uManase. Hey. Wathi inkosi ungenze ngakhohlwa. Ungenze ngakhohlwa. Ngamanye amazwi uyithethe uxolelile kanti akaxolelile uxolile. Okay. Ukhohliwe. Hey. Ukuxola mfethu ukwenza ukuthi ukhohlwe ububi Ukhohlwe. bonke. Alright. Ukhohlwe ubuhlungu bonke Hey, mfethu. yeah. Wake wabuza empilweni. Okay. Kodwa kusho ukuthi ukhohliwe into eyakwenza weza ubuhlungu. Hey, Kunomehluko bethi akicacise Bethlehem. mfundisi. Buku Joseph mase sebabona abafowabo izolo kade ethe Okay. ungenze ngakhohlwa. Okay. Mebona abafowabo lithi wakhala wahlulwa kuyibamba. Hey, Nkosi. Lithi wabubula wathi khiphani igibhithe kimi. Okay. Wathi I am Joseph lo Yes. enamdayisa. Yes. Ngamanye amazwi ubuhlungu bengasabuze besekhohliwe ubuhlungu. Yeah. Kodwa akakhohliwe into abamenza yona. Alright. Up until that I forgive you. Uyabona bethu wathi I forgive you okusho ukuthi you take your eye. Okay. Uthatha ubuwena lo babenze kuwe Okay. ubuyisela kuwe. Okay. Leli swaya lithi zikaNkulunkulu uma isitha sakho Hey, Nkosi yami. silambile sicela ukudla Yes. ubosinika ukudla Angisiniki lokho kukusifubela ngamalahle esifubeni. You know what bethu ukuthi mawugcina izinto zesitha sakho Okay. ubamba amalahle Hey, mfowethu Nkosi yami. ubamba amalahle empilweni Hey, yakho. Nkosi yami. You know what bethu sikhuluma ngabantu besifazane nibona abaningi bethu abalimalayo kakhulu. Mfundisi wami. Abantu besifazane kuyinyanga yabo ibona abaningi bethu Nkosi yami. aba-end up mfethu babe ne-hatreds babe ne-bitter. Okay. Ubungozi bomuntu wesifazane mfowethu Mfundisi. noma ke ngikhulume ngama-weapon omuntu wesifazane Alright. anqoba ngawo. Alright. Umuntu wesifazane into anqoba ngayo ukuxolela mfowethu. Mfundisi. Angiphinde ngicacise lento. Awuyicacise. Umuntu wesifazane bethu unqoba ngokuxolela. Okay. Anqobe ngesinyembezi. Angiphinde ngiyiphinde lento. Okay. Umuntu wesifazane mfowethu kukhona abantu besifazane mfethu esabagila empilweni Yes. siseyinsizwa singakakhona. Okay. Mesibagila mfowethu abazange basixolele behamba besikhuluma kubantu. Okay. Okay. Kodwa kwabonakala sihamba siphumelela. Yes. Bese kwakhona umuntu wesifazane othi ngiyaxolela. Hey, Nkosi yami. Ubona ulimala usho ukuthi ungixolela kanjani ngimenze athi hayi ngiyaxolela. Okay. Okay. Mhlawumbe kungenzeka nisangaphinda siqhubele cha angidingi siqhubele Okay. kodwa ngiyaxolela. Ngiyaxolela. Uyabona bethu ukuthi uthatha lo poison uphosa kimi. Then lo poison bethu uzohamba bethu impilo yami ingaphumeleli. Okay. Kube ngathi ngishayiwe, Okay. kube ngathi ngithakathiwe. Okay. Kanti umuntu wesifazane ongazange ahambe ngikhuluma. Umuntu wesifazane ongahambe ecula ngegama lami ukuthi ngamenzani. Okay. Kodwa wathi ngiyaxolela. Kodwa empilweni yami angisadingi kodwa ngiyaxolela. Ngikhama upoison kimi. Bese kwakhona umuntu wesifazane wesibili mfowethu. Okay. Othi momgila bethu umenza into ebuhlungu. Okay. Angakhulumi, angathuki, Okay. angasho lutho, Okay. angakubizi ngenja, Okay. angakubizi ngalutho. Okay. Avele ehlisa inyembezi ke phela. Ehlisa inyembezi mfowethu. Ubona ngathi impilo yakhe imnyama. Kanti isikhali Hey, somuntu Nkosi wesifazane Okay. owakhala wangakhulumi owakhala Hey. wangathuka Hey. kunomuntu wesifazane Hey. owangathukanga Okay. kodwa wathi I forgive you Okay. owakhama upoison oshiye kuye. Yeah, alright.